la kulonje uphile uphusha uphumelele pastor lo uyachaza amaphupho le number ke uyayisensa ngoba uyimember ye-channel. That means you are contributing on monthly basis since you have a membership or umuntu ocontribute ku-channel by any other means kuphela. So inamba uzoyisensa kusongo 9 ka 5 ntambama kuphela from Monday to Friday awungathapi. Sibheka la umzangile Botha 2289 uphupha bethi unomakhwapha la ukuthi nyamkweleta kabingelela kacela ngaze kwethu uzokuthuka. So one, yini ukumakhwapha is to smell your armpits. When your armpits are smelly kuthiwa unomakhwapha. Umuntu wamakhwapha nake singakusho. One, kungenzeka uzophupha kuthiwa unomakhwapha noma uzophupha abantu bethu ubona abantu bethu ukhomba bethu amakhwapha o uzozizwa wena unokwamakhwapha. So isale bazokuthetha unokwamakhwapha noma abantu bezokuzwa nje ukuthi unokwamakhwapha noma wena uzozizwa ukuthi unokwamakhwapha. Nake sokusho. One, kuyenzeka uma uphupha umuntu ubuphawu ngaba lokuma kuthetha unokwamakhwapha. Oluthi kungenzeka uyaxwayisa ukuthi kunesichitho ongasinakile okumele ngabe uyasukumela ngaphambi ukuthi siyoqhelisa abantu bakudele. U-Isaiah 3 verse 24 esikhundleni sephunga kuyaba khona ukunuka. Kanti u-Exodus 5 verse 21 zathi uJehova makanibheke ahlulele ngokuba-ke nilenzile iphunga lethu linuke kabi emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu upha ulubo uma ekutshela ukuthi unokwamakhwapha. Lokho ngabe kuveza ukuthi kungenzeka kunodaba olumbi olungathandeki olugqibile wena noma olufihlile olungase livele oludinga ukuthi ngabe uyasukuma uyalixazulula noma uyalilungisa lungaze lukuthele ngehlazo. U-Isaiah 30 bese bonke bayuba namahloni ngabantu abengena kubasiza abengenazisizakalo nanzuzo kepha bengamahloni nehlazo kuphela. 3, kwabanye uma uphupha umuntu kuyaba uphola uma kuthe ukuthi unokwamakhwapha ngoba lokho ngabe kuveza ukuthi ngenzeka wena umuntu oyitshelayo ukuthi umsulwa awunacala awunasono ungcono kunabanye abantu. Kodwa empeleni umuntu ongcolile wena noma kube umuntu ongcolile futhi odinga kube ngabe uyaphenduka noma ke unaka indaba zakho uphinde uyilungise. NgokukaMathewu ke 7 verse 5 mzenzisi khipha kuqala ugongo lwesweni lakho khona ke uza kubonisisa ukukhipha ucezwa esweni lomfowenu aweke ukukhomba abanye abantu kanti nawe. NgokaLukas 6 verse 41 ubhekelana ucezwa lokusesweni lomfowenu kanti ugongo lo olukwelakho iso awuliboni na. So you need to be too judgmental to other people, whereas now you've got your own flows. Siyabona kodwa kasidlule ngaza kwethu kunesikolo samfowethu esilaphana ke St. My younger brother has a school laphana ke Harmony School Ranstown. Umufuna ukuhambisa ingane yakho uyofunda khona bano isikolo sabo ke is a Servitude Academy. Ungaya online ufike usearch ukuthi Servitude Academy .co.za. Uyosithola ke isikole uthola ama details uthole information edingayo bane preschool kanye after care.